into engizonitshela yona namhlanje hlala ngiyikhuluma ugovernment uyiphasisile so ngizokhuluma ke lento namhlanje very strong. Unfortunately ugovernment esivotelile kodwa nganitshela ukuthi kwi-constitution eyabhalwa uCyril Ramaphosa noRuth Meyer abantu abayi-target it is the Church of Jesus. Izolo angigcine ngalokho. Izolo ngifonele enye radio station bathi bacela ngi-attend meeting yabafundisi eDurban ngathi ngisemthatha. Namhlanje bangitshela bekuhlangenwe as from next year uzoboshwa uzobanjwa make wathetha kakubi ngezinye izinkolo. 2 wathi abantu basemandleni obumnyama ugovernment usopha kade bebizwe i-religious desk ka-premier bafundisi bonke bekufuneka nami bathe sizodibana kuzoditshaniswa nezangoma yonke into maqhiqa lento nginitshela yona manje ugovernment we-ANC okhethwe yithi uzoboshwa sizoboshwa angeke ushumele kumuntu ethi methu uyihindu angithi ngicingisa siyadlala nangithi mana ngithi ezana enkonzweni nilibala ama programs enu yabo nje ngomso kudlala amabhola abantu abanandaba noThixo bazobhizi namabhola whereas uSathane ubhizakalele nakarestile abazama nesikhathi sokudlala bamkhonza uNkulunkulu casually wonke umuntu angeke njengathi olehanyana omancondo ngeke usakwenza next year. You are going behind the bus. Bekufanele ngabe ibandla liyatsho ukuthi ixesha lini lokho nilibala i-church politics lokho nicinga amabandla abhetere ngoba wonke amabandla anezibosi zakhona. Angikhathani miliphi likamoya linabantu abarong khona le phela lokho yabo nje manje sibhizi sifundisa la ababhizi abazana bagcina abazana bathi senze ama programs ebandla sifundisa ngento ebaleka kangaka. Bekufanele ngabe nebothi isikhatsini othisha bengakutshela ukuthi yini efakiwe ezikoleni njengamanje yini efakiwe ezikoleni kubantwana bethu. Next year I remember when I was in London khona umfundisi wathetha ngehomosexuality. He was taken behind the bus. Behind the bus. Angeke ukuthinte nje uthinte ongeke uzuthinte ukhulume ngamandla obumnyama manje ke ngeke uzulungeke unless nizenibhaptizwe ngamandla kaMoya Ingcwele langomlilo then nizoba nesibindi nakhona for be prepared to pay the price. Angiyazi ukuthi mina ehlekisayo ngithetha into eserious ngakhona abantu abahlekayo. Small minds laugh at small things. Azalwane. Elani, angithi yabona into enzakala manje, ngifuna sijonge ukuthi ngihlushwe ixesha. In fact bengafanele ngivumele umfundisi ozoshumela, ngiqhibele ndinde le subject. Ngathatha 4 weeks, 6 weeks ngidile nale subject. Akuyona nje into 1 day, 3 days. Yinde ngaphandle mangizoyiropa. Angithi lento enzakala manje uDaniel chapter 2 ukhuluma ngovula uDaniel chapter 2 uNebukadnezar uba nephupha. Angiqale ngalokho. Okay. Ngizofuna ukuthi ngomso niphathe ama account numbers enu. Sifuna abantu abazosinika yabo manje lawa izokwenziwa yithi so ninikeza sicela ngomso niphathe nama phone numbers cell numbers kulekani la brother wena senza lezi zinto uphi usaphumile ya sifuna ukunifaka kwi database ugovernment njengamanje uyawavala ama posters abazalwane bekufanele abe na check ukuthi ixesha yekelani uqhawe yekelani
church politics ezulwini angena ukuthi we-assemble we-faith mission we-full gospel, angenwa ngegama lecawe, kungena abantu abasindisiwe. Nizoshiyeka namacawe enu. Ninengxaki nicinga ukuthi nicinga nizongena ngobucawe benu. Thini? Ngizwa ngine-holy anger. Yekelani ubucawe. Wathi u-MF Donda, the late ongasekho emhlabeni, wathi zintathu izinto ezizoshokha abazana befika ezulwini. 1, uyoshekha ukuthi wena ungene kanjani ezulwini. 2, into yokushokha ukuthi labo kade ucabanga ukuthi bawosathane bafice ezulwini. 3, la kade ucinga uba bangcwele ngcwele bo bengekho ezulwini bese sihogweni. Ungacingi ukuthi uzofica impintshi zakho, musukukhonza ngobumpintshi futhi la. Musukukhonza ngobugroup. Uyingozi umuntu ohamba negroup. Government next akasafuni. Yabo mawubeka umthetho weposter manje uthi mawubeka iposter ayibe namagama amakhulu. And the name namagama amakhulu kufanele uyibhadalele izongena per poll. Street poll. You 250. Nina ngcono thina sikhuluma eDurban indawo ethe kufanele uthi usathane make sure ukuthi abazona they feel the pinch. And bayawavala kama posters. That is why manje la si introduce manje i-SMS system. Sizon i-technology very fast SMS sithi kufika uranhulela namhlanje sithi nonke njengoba sihamba sifuna ukuhamba nama cell numbers enu sinitshele nizoba updated ngegod sami ukuthi kuphi kwenzakalani sinitshele yonke into. Number 2, so wenza into yama-SMS ezokwazi ukungenisa imali. Sinikeze uzongitshela lo brother ukuthi senze kanjani. Number 3, sinama-debit orders wona esiwafunayo. Umoya ingcwele uthe angithola abantu abawu-10,000 abazonginikeza ngoba manje ngisafuna ukuma abazonikezwa R100 monthly azabuya uJesu. Monthly R100 angisho ipledge le enginikeze yona. Ngisho mina i-debit into engazuyizwela angisho ufaka imali enkulu R100 ngomso nizowathola lama-page ngifuna singene ezweni nizowathola lama akhona namanje ngoba afuna i-account number yakho afuna your branch your ID not ID yakho branch number everything about your bank. Sifuna ningene lapha kwi-website nijonge ikhotha yami esibhizi sayi-build up ubukhule busy say build up. Ngizoshumela ngisendlini yakho ngishumela la ku-internet uzwe ivoice etsunami ngishumela ku-internet kwikhompyutha yakho ngizongishumela. Ake sibheke-ke ake nithi amen. Mina ngiworried ngimbuzile uNkulunkulu hayi ngizokhuluma ngale nto. Ziningi intshumayelo bengayishumela ezipowerful ezingenza nime ngeenyawo masishumela. Kodwa khona amadoda kumeshumela kwathi umoya ingcwele bathi uTT Jackson. Khona amadoda kumeshumela kanti ushumela nge-strange fire. Nima nonke nisangane kodwa mawuphuma nje ecangweni lwecawe siyihambile imessage. Ushumela nge-strange fire. Nisangana nonke nipambane ngoba khona abantu abafuna ube excited ukitaza imizwa yabo. Moshumela ukitaza bona bakitaza haleluya. Angizile uzokitaza imizwa yakho la ngifuna ukuthi ube khona suzuhamba ubothi la ahleze siyama sezulwini. Ake ngifuna sibheke lapha futhi asiphinde u2 Thessalonians. Siyazizwa izigi zakhe useya